Usanesikhathi sokumbuza ukuthi unjani? Usanesikhathi sokumbuza unjani? Yini ephelile mtshele ukuthi uthando luphelile. Uthando luphelile, uthando phakathi kwenu. Emzini wami iyona kuphela-ke into oyaziyo imali mfana wami awuclean awupheki awuwashi la endlini yami wena nje awufuni ukwenza lutho ulibele yini ubuka le TV. Hawu mani, yini inkinga ngampela? Ngoba mina la ekhaya ngiyaklina, mina la ekhaya awungincoma, ngiyapheka la ekhaya awungincoma futhi. So lokwashona ubaba nje la ekhaya ubhizi nje unama ngazi ukuthi yini inkinga yakho. Ngcono vele ngihambe mina la ekhaya. Ima-ke boy usungiphendula kanje ngona usuyibona usunentshebe ufaka nekepisi endlini uyabona ngoba usufuna ukuhamba ungavele uphume ungishiye. Hayi no, ayisengathi izimpahla zami ngihambe. Eziphi impahla baba? Eziphi? Ngoba phela iy'mpahla zathengwa imali yami. Awuthathi lutho-ke baba uzophuma wedwa. Hayi ngoba vele sifoni yami. Ngeke-ke nalowo shiya phansi. Ifoni imali yami ngayithengela mina mfana wami. Ngithi ngiyakuthengela ngoba ngithi ngiyakujabulisa. Awenzi lutho. Ngezi. Hayi mamkhulu, bese usho kanjalo. Sengizohlala la ekhaya Ma-ke bengidlala. Udlala noba? Ke nizizwele. Utheni yena ufuna uphuma ahambe. Hayi ke kulungile akaphuma ahambe angimncengile. Akangishiye yena nomuzi wami. Mina ngibambele ntulo. Methe yena uyahamba mina ngishiye nomuzi wami engawunikwa indoda yami ukuze nami phela ngisale ngikhululeke ngizenzele into zami engiyithandayo. Udlala nobani? Uthe uhlala la emzini wami uthe wena uyahamba. Ngicela ungiphumele umzi wami lo ngoshaya indoda yami. Phuma. Ah, sengizohamba ngoba vele ubaba wambulala. Abe, indoda yami lethi ngayibulala. Yazi ungijwayela kabi. Phum, ungishiye nomuzi wami. Hamba, habe. Isemzini wami la. Hawu ungijwayela kabi. Ekuse relate boy. Sho Leon. Eh labantu bayawazi umjondolo. Ah, abantu basemasabhabsini la. Ekuse bafake umjondolo boy. Asambe nabo boy. Phansi emjondolo. Esiphushi smoke on. Asiphushi nombolo ngoba vele ngeke nisenze fokol. Engithi phansi emjondolo. Esiphushi smoke on. Asiphushi nombolo kodwa vele ngeke nisenze fokol. Phansi emjondolo izinto zenzeka. Mele usukume cause akekho ozokwenzela. Okwendoda engaganiwe impumelelo wena ozozenzela. Umzali wakhipha isipanu njengensekene neqwakaza. Engathi uza nenkinga wanyela isihlahla uthembeni ilanga liza nokushisa. Phansi emjondolo mfana kithi ziyakhipha. Ngena amacala kushuke sishaya ikhona. Impilo imunce emjondolo ayishayi khona. Sikhosa uma stand rent ayikho yona. Malume, kahlali boy. Malume. Buddy hit you with the work. Hawu, hey Maviri. Hey masipala khamba kanjani? Correct. Yazo. Correct. Wena ithini wabuke ngathi une stress nje mfethu, wabuke ngathi uxoshiwe nje. Ey mfethu yazi ngathi uyazi mfethu. Ithini kwenzana yilo makho umthakathi futhi? Ey boy, ey manje ungixoshile. Ey manje bethi bengithi mfethu wena njengobro wami yabo. Ngoba sisuka kude nawe yabo. Ngicabanga ukuthi mfethu uzongicuphisa mhlawumbe iy'nsukwana ezimbalwa la kuwena. Oh, ufuna ukucupha? Iy'nsuku ezimbalwa nje. Yeah. Hawu ubale lo khona lo mjondolo ngale uyakhumbula? Lapha emjondolo phansi emjondolo. Eh ngale nje mfethu lo mjondolo omafuhlufuhlu lo ngale. Hayi lapha kuhleka-ke lapho ubafu uyazi nawe. Hawu bafethu, kanti lo mjida babethu unjani bafethu? Ngiza kuyena ngixoshiwe ekhaya. Ngithi ngizohlala lapha kuyena uzongifaka emjondolo. Into yokuqala lo muntu lona mfethu wayengenayo intombi esigele, ngamtholela intombi. Eshimile njalo. Kodwa kubuka siqwena nekhindi ezifanayo. Kodwa manje mangithi ngifuna ukuhlala la kuyena, usengihambe ngemjondolo. Hayi kulungile bafethu, kulungile hayi. Ayikho into engizoyenza. Oh, okay. Ya, khululeka umfowethu angisoze ngakulahla uyazi nawe. Awu umfowethu. Oh, all right. Showcase. Amajida ahlupha mfethu. Lo uNtshebe ucothi mina ngamfaka la endlini yami. Okokuqala uNtshebe uyanuka. Nale ntshebe yakhe iwubunuku. Yazi ukuthini? Hayi ngeke ngidlala uNtshebe mina. Phansi emjondolo. Gotta hit you with the work. Ya ufuna ndiyona. Ukhiye, ukhiye. Ukhiye wani manje? Awukhiye. Ngishawe isisu awubheke lapho. Usayobhosha. Ayi Ula. ayibo. Sawubona bhuti. Sawubona bhuti. Yebo sisi unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngize la ekhaya kuzobuza ukuthi niyaqashisa la ekhaya ngibona ziningi izindlu. Oh la ekhaya hayi no hayi ufike endaweni right imina umastende Big Dladla ikwami la mina ophethe. Mina-ke lokho kusho ukuthini? No sengisho ukuthi sisi mina mawukuthi ngingakusetha. Hawu mama uqinisile? Yeah ngakusetha. Oh ma ngiyabonga kakhulu. Uzongisiza. Ngiyabuya manje ngisalanda izinto zami yezo. Oh okay sisi. Ngiyabuya manje ngiyolanda izinto zami. Ngiyabonga kakhulu ngisizile futhi. Hey bafethu niyibona la ngani sishisa kanjani? Bengeke ngithi ngihlala emjondolo bafethu ngithi ngihlala emjondolo. Hayi ngeke ngabe ngilahlile ngeke bolova ngeke. Ngeke. Hawu, ubani wakade ukhuluma naye? Oh no omunye umuntu mfethu omunye umuntu lana mfethu. Ukhiye lo lapha ngaphandle. Oh, usafuna ukhiye? Ya ngipha ukhiye futhi lapha ngaphandle. Ngifuna ukuyogeza bese ngiyabuya nje fast. I know, okay boy. Oh wona lo. Yeah. Oh okay mfethu ngisayogeza ngizobuya manje. All right, sure. Asho case. Yo. Wemfazi onukayo. Izinto zami zifunela emnyango. Imake sisi, ubufuna ngikufolele impahla zami njengoba ungayikhokhi irenti lakwami? Hamba, angisakufuni la emzini wami. Hamba. Lalela, sala nalo muzi wakho nuka amasimba. Wena nuka amasimba, umuzi nuka amasimba. Ngahlala kwibhidladla mina manje. Oh, Ngitholile ibhidladla engizohlala kuyona. oh shame. Wasovelelwa kwalowo mama ohlala kuyona wesisi. Hey, wasovelelwa sisi. Irenti ungayikhokhi ongangibona khona Bengizothola kanjani phela i-red light? Oh shame. Hamba sisi, ngithi hamba. Uyanuka. Hamba sisi. Umuzi wakho uyanuka, nawe uyanuka. Hamba. Ngisemanukeni, Singakhokhi irenti. Hamba, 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 hamba. Shem. Labantu abambe bezibiza ngamanesi. Kazi uyohlala kanjani la ayohlala khona. Shem. Yoke ngibone. Sawubona. Unjani bhuti? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila ngisacela ungibizele uma stand. Uma stand. Bhuti, ngicela umastande waleli phikla. Oh sisi mina umastende. Wena umsinde kanjani bhuti ngifike la ekhaya ngangakhuluma nawe. Ngicela ungisize uma ngimoshela isikhathi ngicela umastande. Sisi wami yimina umastende wale ndawo, yimina umuntu ophethe. Bhuti, i-big dladla iphethwe ubhuti wentshebe. Ngifike ngakhuluma nobhuti wentshebe mina oyisigqisha omnyamana nje. Wathi akubuye uzongitholela indawo yokuhlala. Ngiyambona. Ngicela umastende. Oh, usho untshebe wena. Ngikhuluma ngontshebe lo ophethe leli khaya. Oh, lalela-ke sisi wami, uyabona lo bhuti omshoyo othi uwumastende wakho omfishane onentshebe, uhlala ngale. Ngisacela ukukuphelezela sendlini yakhe, woza sisi wami. Woza. Thatha into zakho uze la. Ngizokukhombisa-ke umastende wakho, woza la. Sahamba kangaka manje. Bhuti, ngizocela ushiye sobabili. Yama stand. Oh shit! Oh shit! You niggas in trouble. Womjonjo. You niggas in trouble. Iyona big dladla Niggas le. in trouble. You niggas in trouble. Iyona big dladla. Niggas in trouble. Niggas in trouble. You niggas. Ayikho into ezongiyenza. Ngidelelele nala engiphuma khona ngizohlala nawe. So Wami emnyango buya. Ngifuna ukumchazela ukuthi iyona big dladla yini le. Hawe ma, ngaze ngagileka. Ngishiye ngonile phela la kade ngihlala khona ngoba ngithemba ukuthi ngizohlala kwi-big dladla. Mangifika umastande wakhona uhlala emjondolo. Emjondolo. Kodwa phela ke ayikho into engizoyenza ngishiye ngimoshile nala engihlala khona ngizohlala kona lo mjondolo sothini. Ekusere later boy. Sho Leon. Hey labantu bayawazi umjondolo. Ah, abantu basemasabhabsini la. Ekusese bafake emjondolo boy. Asambe nabo boy. Phansi emjondolo.